Obaba, amen. Bilibambe ihlomolo, amen. Hallelujah. Ngibingelele bonke omama, hallelujah.
Ngibingelele Mama Mkhize, amen. Amen. Ngibingelele Mama Shabalala, amen. Hallelujah. Ngibingelele bonke omama bakhona, amen. Ngibingelele no Mfundisi, amen. Hallelujah. Nkosikazi wami, hallelujah. Ngibingelele Yesu Kristu, ngibingelele intsha yethu, amen. Hallelujah. Sunday school, hallelujah. Ngibingelele nezivakashi zethu, amen. Hallelujah. Ngibingelele umncwabe, amen. Akhona phakathi kwethu, amen. Sonke insizwa, amen. Siyabingelela uThabo lapho, amen. Siyabonga kwakho worship team, umshayeli wogubhu, amen. Hallelujah. Ngibona noJob lapha ngemuva. Amen. Sangcinile ibhola likhululile namhlanje. Amen. Wavumbuka. Likhululile ibhola lapha. Sisandla bakubone lapho ekhaya. Amen. Amen. Kade kuphele ubusika. Safika amajaketi nje eMarief. Kade wagcina bobo. Amen. Phela ubusika yashisa manje. Sobona nasibona singafa kumajezi kuyashisa. Kuyashisa. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane ngalolu suku. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Amen. Sisenkonzweni yesifundiswa, amen. Hallelujah. Sizofundisa, amen. Usizo uNkulunkulu. Paradise. I 1 o'clock. I umkhosi baba. 1 o'clock. Qabi ngoba. Umkhosi. Ungayiqala nawe ngoma. Ucabule nje, ucule sizonke. Njengoba ku-11 hayi ngo-1 umkhosi nje. Hayi. So siphuma umnyango. Yeah. Timekeeper wethu paradise, amen. Amen. Ngikwenza isifundiso basabane, amen. Hallelujah. Isifundiso ngifisa ukusenza sibalekile, amen. Siyisekelo for lezi zinto ezizolandela emva kwazo, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ibandla sendafuye likhona yakwesifolo lana. Amen. This is the fourth way. UNkulunkulu esenze umusa ukuthi sisamile, amen. Samkhonza uJesu. Usasigcinile uNkulunkulu ngomusa wakhe nangamandla akhe. Amen. Hallelujah. So kuyekwenzeka uma kuzoqala ibandla. Kuningi okudingekayo kumele kwenzeke. One of the things esizayo ukuthi ibandla liholeke umsebenzi waNkulunkulu wenzeke kahle. Ilento ibizwa ngeconstitution yebandla, amen. Hallelujah. Iconstitution umthetho sisekelo webandla, amen. Amen. Amabandla awafani. Awubizwa ngendlela efanayo, awanayo i-assignment efanayo, amen. Hallelujah. LeBhayibheli liyakufakazela lokho, amen. Because manje khona ukuthi uKristu uyinhloko thina singumzimba, then we understand ukuthi amalungu omzimba akafani noma asebenzisana kodwa awafani. Nento abagxila kuyo ifocus emabandla ayifani, amen. Ayifani ifocus emabandla, amen. Kukhona izinto ezingebandla ukuthi lithatha ngokuthi ibalekile bagxile kuyo, amen. Elinye bandla total gxile lento leyo kangako, amen. Noma alinendaba naleyo nto leyo, amen. Sasenami, amen. In fact, amanye amabandla aze aziwe ngamaqiniso athize ngoba bafundisa lamaqiniso lawo baze badume ngawo kuze kweqe, amen. Sometimes baze baziba amanye amaqiniso bafundisa amanye abangazitshwe, amen. Bese kugcine kusengekho ibalance. Umuntu abone ngathi leqiniso lase bandleni lakhe leli abahlezi bakhuluma ngalo libalulekile ukugcina ukudlula amanye amaqiniso, amen. Sakona, hallelujah. Yeah, khona yabona ngiyayithanda i-diet ebalanced. Uma udle into ebalanced, amen. Uyayidinga eplating, uyayidinga inyama, which inyama iprotein, uyadinga irice noma ipapa, icarbohydrate le noma istarch, amen. Uyadinga ne-veggie food, amen. Amen. Because konke lokho kwenza ukuthi umzimba ube balance, uthole into ephelele, ukhule kahle. Mangabe wena uhlezi ukudla istarch njalo uzoba nenkinga because ugxile entweni eyodwa kakhulu and konke okudinga umzimba uyakuziba. Anganisapha bazalwane. Amen. All right, so into efuna ukukhuluma ngayo, ngifuna ukukhuluma because so ngifuna ukintroduce i-constitution yebandla. Sengeze ngomusa kaNkulunkulu sengeze ngayiqala kade ngayiqala ngiyeke ngiqale ngibuyele kuyo
sengize ngayiqeda ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Ngisizwa nabanye bafundisi engibahloniphayo ngibathembile engeke nami mangifuna umbono ohlukile ngibabuze. Amen. Noma sometimes ukuba nomuntu nje ngiyabamba lapha nalapha yabona inkinga abababhekana zimabandleni uNkulunkulu abe bawahole futhi nami ngibheka inkinga esesibhekane nazo la siyibandla kusule ibandla laqala athi okay and ikabili constitution ngizointroduce nje kuhle hayi namhlanje but ngibeke isisekelo into kuzobela namhlanje isisekelo ukuze mase introduce sesobele emva siyakhumbula sithi ikabili iconstitution ekhaya yakhe kuzoba khona iconstitution yokuba yilunga. Amen. The constitution yokuba ngumsebenzi uzoba kabili because uma usomsebenzi bayazi lapha bayazi lapha uma usomsebenzi sesinyusa izinga sekunyuka ibha sesilindele okungaphezulu kuwe ukudlula ilunga nje elingasebenzi naleyo izohluka ke ikhona naleyo ngafika ngaqala ngaleyo ngayiqeda noma ngakabanikezi which means manje akusakhulunywa ngomlomo lento esikhuluma ngomlomo izobibhala phansi ukuthi nawo njengoba umsebenzi uyavuma ukuthi uzophila kanje ukuze ukwazi ukuthi uwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Ngisakwazi basabani hayi ukuthi ngoba ngintroduce manje kusho ukuthi umuntu bevele semfake nje cha bese kanjani bese mhlasa phansi umuntu nje before simsebenzisa sikhuluma naye uyazi ukuthi umsebenzi uphila impilo nje vele kodwa kumnandi ngoba akukho kulindeleke kumsebenzi ongalindelanga kumzalwane. Amen. Akukho kulindeleke umsebenzi ongalindelanga kumzalwane ukuthi njengoba manje ke usuku ukuthi ngiyasebenza sesixhizelela kakhulu ukuthi manje semele uphilisise. Akazi basathola nayo. Amen basabani. Amen. Yeah, so ngizointroduce i-constitution but singakayi lapho ngifisa ukubeka lesifundo sanamhlanje isisekelo masisayintroduce i-constitution nje omunye uvele wathi hayi uloko ifaka kancane nje ngoba yinde mafuna yinde angibona ngase ahlangana ne-constitution ende njengale engenzile yinde impela nje ngikhave konke udinga ukuthi ukhavwe ukuthi sishadisa abantu abanjani sabashadisi uma kushoniwe ithini protocol uma ufuna ukujoina yini okumele uyazi uyivume iziphi izinto ezikanembeza indaba izinto ezikanembeza thina sifuna ukuze kuleli bandla leli. For example indaba yeshumi thina labandleni indaba kanembeza asidemand ishumi ngeke sikunalinge nabo nangephutha usithole sicela ishumi because thina kwesifundiso sethu sihlaze kahle salihlolisisa indaba kanembeza kuleli bandla leli abamandla benza ngendlela yabo. So uma ngabe uthi wena ukhonza leli bandla leli asilindele ukuthi uzosuma lana uthi baqhalekisiwe abangayikhiphi ishumi sizokubuka ngoba sesenze isifundiso singasiphinda futhi makumele sisiphinde. Amen. Ukuthi why thina kwindaba kanembeza futhi kahle sithi nembeza indaba kanembeza sehlonipha abantu abakufika bazokhonza nathi abasuka kwenye indawo abafika bazosijoyina sibese masithi indaba kanembeza. Amen basabani kuthina indaba leli bandla leli indaba yani kanembeza. So ubuthi wena ufuna ubilunga leli bandla leli siyakutshela ke naku ke izinto kuthina nazi izinto zikanembeza utshela ukuthi inkulubiso sithi hayi sihlase kahle thina hayi la leli bandla leli ufuna ukudla igulube noma ukudla umuntu indaba kanembeza nisathola basabani. Mhlambe laba baqala ukuzwa le ishumi 2 minutes sisale fast. Amen. Genesis 14. Okay. Abafundisi mabafundisa ngeshumi yadependa ukuthi liphi ibandla ke abangase bahlakanipha kancane khona bazoyifundisa ngaphansi komthetho kaMose khona bazoyifundisa ngaphansi kwaAbraham. Amen. Ngaphansi kwaMose umthetho bathi babagxile kumthetho ofuthi lapho isibhede kakhulu ngoba uma ufuna usifaka ngaphansi komthetho lithi iBhayibheli kumele ugcine wonke umthetho ungaphula wodwa sekubhedile fana njengesibuko one break sekubhedile. So ke abantu abayifundisa ngale ndlela le of which babuyisana abazali ngaphansi isiqalekiso that is wrong ngoba le Bible uKristu sihlenge kusiqalekiso
ngaphandle kwaloko lo myalo ke waba leyo nhlosa leshumi lezo ngaphansi kwaMose bekuyini ukunakekela abapristi kade benganamhlaba benganamfuyo kanti behlezi basethempelini njalo abapristi ngani ngokwenzalo ukuthi basuka yini we-tribe inhlangano kaLevi, you understand? Babulo so isuka le madodana kaJacob ilanda lapho, so umLevi ngokwenzalo. So lapho kuthiwa nina kuze sonke sizwa ezolala ngeke nibe namhlaba angeke nibe namfuyo nohlala ethempelini. Amen. Ebethola ibreak ka 2 weeks mangikhumbula kahle. 2 weeks on, 2 weeks off beshintshana ngokomsebenzi. So ngoba nina ke aninamhlaba ntshala namfuyo isizwe sonke laba isizwe sonke sizonikezwa 10%. Nayi nakuphela abafelokazi, amen, abafelokazi nabahluphekile nomfokazi phansi kwaMose. Bese ke khona lezi ke zika Abraham abantu abayifundisa bathi hayi sikhiphe ishumi ngoba Abraham wakhipha ishumi wanikeza uMelchizedek. Okay? Nalapho ke ifike ibe nenkinga eziningi ngoba kokuqala uma behlaziya abantu bayihlaziya ngesisu, to interpretation isisu. Ngoba asikho isihloko engeke ngasibona labafundisi benza khona ihlathi khona futhi benza amasibongo. Ngoba bafikela ini isisu, bafikela isisu. Lega Abraham ngokukhulu ukusheshsha wayesithi ithi la Abraham siyalanda eqaleni Abraham noLot sebehlukene, uLot uhambile wayeSodoma, Abraham wahlala la hlala khona, right? Kwenziwe ka idolobha laseSodoma lithunjwe. Uma selithunjwe idolobha laseSodoma uyezwa Abraham hayi bomshana lapho sekushubile bathumbile idolobha bathatha abantu. So Abraham athatha ibutho lakhe namadoda 318 athi sayolanda uLot. Okay? Afike lapho ke afika Qobe ke uAbraham abuye naye uLot nabo bonke abantu baseSodoma nabo nezigcina leyo ndawo leyo ke. So umuntu athi dana nasi abe isizwe noma sinqobe sinye isizwe nabo abanqoqi babigcina ngithi niyakwazi lo na yonke into abanegolide banani konke ongasetshenziswa kuyathathwa bahambe nakho. Bible lithi ama-spoils of war, izinto enithole empini sekwenzeni sendlini badlile, uyayibona right? Umebuya so umebuya lapho uAbraham number 1 uhlangana noMelchizedek. Melchizedek inkosi Bible inkosi nompriest waseSalem, right? Uhlangana naye uthatha 10% walezinto azithole empini uyamnikeza, uyambusisa uyambusisa qala uMelchizedek bese uyamnikeza uAbraham ubese uMelchizedek unikeza iwayini nesipho. Okay? So Abraham bayisusa lapho. Few problems. Futhi kuzoyikha phezulu ngenxa level yeni. But few problems already. Number 1, uNkulunkulu akasho ukuthi uAbraham akhiphe ishumi. 1. Number 2, uAbraham before ayempini yokukhulula uLot asimbona akhiphe ishumi. Number 3, after leso sigameko asimbona akhiphe ishumi. And benayo imfuyo phela chapter 13 verse 2. Abraham ebecebile ngemfuyo ngegolide nangesiliva. Chapter 13 verse 2 isho kanjalo akasakhiphe kokwakhe wakhipha kwase akuloka ukuthola empini, of which futhi umhlanga uyicheka kahle ngokomlando bekunomthetho leso sikhathi leso kuthiwa issue zaseBabylon, of which yonke kade beyenza lapho. Amen, right? So akukubiyalo ovela uNkulunkulu ukuthi akwenze akenze ngento yakhe, into ayenza kanye azakaphinda yenze, then athathe u10% anikeze uMelchizedek u10%. Bese ke athi usahamba ahlangane nenkosi yaseSodom nedolobha la uLot behlala khona elanqotshwa. Ithi inkosi yaseSodom, Abraham ngicela ke ngiyabonga usizile mfethu ngaparaphrase, ngiyabonga usizile wasinqobela wasisiza. Uthi ngicela ke ungibuyisele abantu bami, thatha yonke ingcebo oyithole le dolobha leli. Uthi ngicela ungibuyisele abantu bami. Phela yena awena inkosi ngaphandle kwabantu. Inkosi yaseSodom ngicela ungibuyisele abantu bami. Athi Abraham ufuna uthiwe wena ngicebile ngenxa yakho ukuthi ake ngithathe lutho, thatha konke lo 90% esele nawo, thatha konke ungixolele abafana bami kade bebemsiza nabantu kade bemsiza ukunqoba okungasekudlile
But lokho kusele thatha konke angifuni ukuthi wangicebisa ngisho nentambo esiphathweni thatha konke ngikuthole lapha ngedolobha wamnikeza so Abraham asakasele nalutho abafika beqede ukuchatha ukufundisa so umbuzo uthi manje asithandele umzekelo kaAbraham indaba sikhiphe njalo ngenyanga Abraham akhipha kanye entweni ngayona yakhe nawe 90% okuthumba lugcineke wena no Abraham azakugcina waphisa ngabo konke ngithi mina angikwazi ukundimanda ukuthi nenze into eyenza uAbrahama kanye engatshela ngoNkulunkulu angazange aphinda yenze waqeda wakagcina lutho waye bakuthatha bese ngithi mina ngaloko khiphani hey ukuhlaza iBhayibheli ngokukhetha lokho ngoba kuzovimelisha mina hayi ngoqiniso yeka ukuthi mama ukuthi wena to keep ishumi ngemali eBhayibhelini ngakase kuthiwa ishumi zibe imali imali ibikhona imali khona eBhayibhelini kuGenesis chapter 17 etesikhuluma ngayo Genesis 14 Genesis 17 yaqala yavela ke into kuthiwa imali eBhayibhelini Genesis 17 yaphambili so by the time uNkulunkulu afika kubantu bakaIsrael athi bakhiphe ishumi never ever athi kube imali bekuhlezi kuyimfumo understand so akase kasika Jesu ngisho Jesu ecorrecta kuma Matthew 23 uthi ni khiphe ishumi ngokweminti iminti lesitshala sifake endlini uthi ngikhiphe ishumi ngokweminti nani yabala lezinto bala izinto ezitshalwayo akho ishumi asikaze zaba imali ngisho la ngesikhathi sabaIsrael basayikhipha azikaze zaba imali so uthi nalapha ngengena ukuthi ungaqala kube imali ke kunomlando nalapho khona ngibeka level yenu azikaze zaba imali so based on that we can never must iqiniso we can never amen yezwakala so kuleli bandla le ingakho singadimandi isho ngoba siyalazi lelo qiniso sahlolisa isimbhalo sacheck ukuthi lento ihamba kanjani azame sike phezulu noma sesa nento esafundiswa yona nami ngeke ayifundise lento ukuthi isho ngayifundisa bathi ngabuye ngahlolisa isimbhalo ngathi angikale iqale phansi kahle lento enabo ngakuthola ihlolisa kahle imbhalo so I can't ngabe mana speed right no hayi nami ngayifuna ngiyayifuna imali nami neyikwele nami nenkinga nami ngayifuna imali nami ngayifuna imnandi kakhulu mayisebenzelanga imnandi kakhulu nithi nandi niyosebenza hayi mayisebenza kuphiwa yona hayi imiyona imnandi kakhulu ngiyayifuna but iqiniso ke ngithi iqiniso limile so uqala isiko ngoba ungayikhokhi so senza nginikeza umzekelo wento oyindaba kaNembeza mfowethu ufila kanti kumele uyikhiphe then why keep akasinqabe futhi but angeke ngizomnikeza isifundisa esiphelele sivulele umbuzo yabo bese ke uzokwenza lokho ubona ukuthi wena u right kodwa hayi ukuthi mina konke engiziba ngigodlile ngoba ngafuna ulazi iqiniso yabo lento engishona ngazi nje basazobuka lento le ngisazokuba nezinkulumo ngisazowathemba ngendlela yesimanga ngoba lana makufika emalini ke neinkabi ezingathenga kungashuba ngoba manje sodwa nesikwa lesabantu yabo bathi iqiniso ke lengisho ikaliphelele futhi ngilisaka phezulu ebandleni awutholi nasikhumbuzo mina baseKorinta ningakhohlisi okuyishumi nothing ekaMelkizedeki isilula kakhulu ekaMelkizedeki bathi uJesu never I can definitely say never uyamazi Adonizek khona inkosi kuthiwa Adonizek Joshua 10 verse 1 and 2 bese khona uMelkizedek hamba uwenze westudy check ukuthi amagama lawo umlando uthini uzobona ukuthi Melkizedek can never be Jesus ngoba labo silozedek uqala uNkulunkulu iwatch can never ingelo sewini le uZedek God of justice uZedek uAdonizedek Joshua chapter 10 verse 1 and 2 inkosi yaseSalem
Melchizedek na inkosi yaseSalem. Labantu bayinkosi zendawo eyodwa ngekhathi ezihlukile. So wenda bathi uJesu embathini yaza efike wambathini ngabo kwesikhashana. Uzahlangana noAbraham. Never. Ngezathi naleyo singayimela naleyo. Singayimela naleyo. Uthi zoqhamuka nenkinga mhlambe ngizobele ngiyimele ngana inkinga. Sadeleni inkinga. Bathi hayi usikhiphishe ngokuMelchizedek uJesu. No, it's not. No. Hayi akusuyi. Akusuyi nale ngayimela naleyo. Amen. Ngoba baneko Zedek, Adonisedek, uNkulunkulu bese khona Melchizedek. Ngulibreaka down legama leli kuphuma uNkulunkulu ababili abathathu lapho. Bombuso obumnyama. So beke kuJesu selelo gama lelo. Oqala. Kuningi okungesafesa but it's fine. So ni understand ngizama ukuveza ukuthi ikhona izinto ezindaba yenkanembeza. And you will understand bazakubalekile lokho kubalulekile indaba kaNembeza because angifuni sehlulelane ngento iBhayibheli ithi into kaNembeza. Ugcina usuku oluthize labadle endala ngeke usitshele ukuthi Mother's Day isono, iBirthday isono, ugcine ukuthi ugubhu December 25 uyisono, ugcine iHeritage Day isono. Indaba kaNembeza neBhayibheli lakuveza ukuthi wabusuku ufuna ngama 14 unabe usuku oluthize libalekile kuwe abayibalekanga alibalekanga kuwe olugcinayo ugcinile inkosi ongagcini akagcinile inkosi. Isho kanjani? Simple finish. Sesingabheka sesingabuka izinto ezithize sithi ngalo usuku Heritage Day sengihamba ngiveza izinqa manje sengiveza amabele ngoba nama-virgin manje lokho kurongo kubunqunu-ke lokho then kungisono-ke lokho-ke amagama noma uyigubhe Heritage Day igubhe ungakhohlwa kaNkulunkulu akaya phela manje sithi iHeritage Day ngokwesizulu sesihamba uhamba uyitshetshe uhamba uveza amabele uhamba uveza amaqhezi wrong uyayona kodwa ngeke iHeritage Day isono bangathela cha angeke nje ukuthi isiko isono ngichazela isiko likwenze wani bese nisishani esezwana bazalwane khona into ezindaba kaNembeza khona izinto ezindaba kaNembeza kumele ugade ngothi hayi thina asigubhi phasika siligubhi okay no problem ngiyakuthanda usomfowethu uKristu Jesu asinankinga mina nawe angikuzondi uma thina siyaligubha neligubhi no problem sezwana. So siyasizana lezinto lezo izinto zikaNembeza zonke zibhaliwe so ibhala phansi uze umuntu athi uma athi futhi la khona seselapho kukhona izinto ezindaba kaNembeza futhi esizothi noma indaba kaNembeza kodwa umyeni wakho ethi kwenze wena usokwenza ngoba siyahlonipha ukuthi siunderstand ukuthi indoda inhloko ekhaya angeke mina ngishaya umthetho la ozofika ozothi ufike wenze ekhaya indoda yakho umyeni wakho abe nenkinga nayo bese ngiqhubeka lokho ngisho Iyezwakala? Amen. Nasenami. Amen. So nezinto zikaNembeza. Amen. Amen. Siqhubekeni. All right. Isonto versus ibandla. Yini umehluko phakathi kwesonto nebandla? Isonto nebandla. Uma sikhuluma ngesonto sikhuluma ngosuku. Namhlanje yini? Isonto ngithi. Noma sikhuluma ngesonto suke sikhuluma ngale ndawo esikhonzela kuyo. Le ndawo esikhonzela kuyo singasho ukuthi isonto. Noma sikhuluma ngosuku isonto. Amen. Ibandla lingumzimba kaKristu. Amen. So abantu bahlangana emasontweni but akusho ukuthi bayibandla. Bayibandla kaKristu. Mhlawumbe singathi ibandla ngokunye sabiza ibandla kodwa singabe sichaza ukuthi bangumzimba kaKristu because uma labo bantu laba bangasho bangakholwa ukuthi uJesu uyinkosi bangakazi bamukela uJesu abalona ingxenye yebandla. Babantu nje abahlanganyelayo bayinhlangano bayigroup bangaba bathi abalona ibandla. So manje sihlukanise lana sisesontweni but njengoba sina siyibandla ekhaya basihlangene siyibandla. Amen. Iyazwakala mina understand mesho phakathi kwesonto nebandla. Amen. Ngisaye esontweni usho indawo. Namhlanje isonto ibandla umzimba kaKristu. uKristu ethe inhloko
thina singumzimba, umzimba wenziwe ngamalunga ahlukile. Khona amasonto ayizandla, khona amasonto ayimlomo, khona amasonto awunyawo. Sonke sihlukile but sisebenzisana. Isandla siyakwazi ukuthi sifike sizonwaya idolo. Amen. Ngisakhona bazalwane. All right. So ibandla kaKristu lenziwa amalunga ahlukile. Amen. Amen. Uwedwa ngizosho kunye. Awulona ibandla uwedwa. Uwedwa uyithempeli likaMoya oNgcwele. Uma nihlangene nibabili bathathu selenza ibandla. Awulona ibandla uwedwa. Awulona ibandla uwedwa. You're not. Awulona ibandla uwedwa. Uyithempeli likaMoya oNgcwele. Ningahlangana ke senibandla. Right, asifundeni la. Abasekhonto bokuqala chapter 12 verse 27. Abasekhonto bokuqala chapter 12 verse 27. Ngabhala phansi sengina sengivulile. Lithi mina ke ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. Nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. Amen. So uPaul ukhuluma nebandla laseKorinte uthi nina khona nebandla lonke ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. Amen. Yes, together you are the body of Christ, and each one of you is part of that body. Together you are the body of Christ. Kukunento sibiza nge-local body le esiyo, ulocal lo umzimba kaKristu. Bese khona universal sikhuluma ngebandla lonke umhlaba wonke. Amen. Sonke senza umzimba kaKristu. Amen. Lo mzimba kaKristu uxhumene ngawo ke ngokamoya. Ngemimoya yethu, umoya wethu, and also even nemzimba yethu, because mufunda abase First chapter 5 uveze into Paul lapha I think esajulina ngisakudinga ukuthi ngigwinye kancane ngibele ngibambisise ukuthi nemzimba nayo ixhumene somewhere somehow, not just umoya. Ufunda abase First chapter 5 slowly, ufunde slowly la khona khona ngabantu abashadile. Athi ngikhuluma imfihlakalo ngikhuluma ngoKristu nebandla. Khona into ayivezayo lapho. Okay? Ngezwakala. All right. Uyingani umuntu kumele abe chapter 27. Verse Corinthians chapter 27. Abase Roma 12:5 ngavula khona umusho kwazi ukusheshsha. Abase Roma 12:5 ngifuna ku contemporary Zulu version ithi kanjalo thina esibaningi singumzimba munye uKristu. Thina esibaningi singumzimba munye uKristu. Futhi wonke amalungu omunye komunye. Amen. Amen. So uwedwa you are the temple of the Holy Spirit. Umoya oNgcwele uhlala phakathi kuwe. Masihlangene siyibandla. Masihlangene two yaphezulu seniyibandla. Two people can form ibandla. Amen. One of the reasons was it's on the band. Two people can form ibandla. Two people can form ibandla. Abantu abashadile can form ibandla. Bakhulisa abantwana ngaphasi kwesifundiso. But two people can form ibandla. Can qualify as a church. Uba bambizwa ngebandla. Amen. Amen. Kungani umuntu kumele abe ilunga lebandla? Kungani? Okay, now masengithi ilunga lebandla. Ngisho ibandla ke elifana njengaleli. Kungani? Sikhuluma ngebandla ke ibandla leli. Kungani umuntu kumele abe ilunga lebandla ngokukhulu ukusheshsha? Number 1, uze kwaziwe ukuthi ukhonzaphi. Number 1. Amen. Uze kwaziwe ukuthi ukhonzaphi. Number 1. Number 2, uze kwaziwe kube khona indawo la uholda khona accountable or responsible. Kwazi ukuthi kuyila accountable la ulandelelwa khona la ubuzwa khona la uphendula khona la uyalwa khona. Amen. Number 3, kubalekile ukuthi ube ingxenye ube ilunga lebandla because ebandleni la ukhuliswa khona ila utrainwa khona. Iyazwakala bazalwane. Indawo la kumele kube khona inqubeko yokufundiswa. Amen. Ukhule uze ufeze icebo uNkulunkulu analo ngempilo yakho. Lana kusuke sizokunikeza amathulusi. Amen. Owakuzowadinga uze ukhule sizokufundisa ngoKristu, sikufundise ngezwi likaNkulunkulu, sikusebenzise lolana and siyalolana la. Don't think
just because yibo umfundisi ukuthi mina ngifundi kini nami ngiyafunda kini uma kube umuntu lana nami ngiyafunda uNkulunkulu uyakhuluma nami uNkulunkulu uyayiyala impilo yami nami anyway anybody is at the front amen because sizolo la in Bible iron sharpens iron insimbi lona insimbi yezwa Amen. amen so umsebenzi webandla lowo amen so kubaleka ukuthi ube ingxenye yebandla uyingxenye yebandla kube yilunga lebandla amen Amen. why singavele sithi umuntu akasindiswe sithi hayi sindiswa bese hayi uzoyibona hamba uzoyibona hamba nawe uzoba nawo uNkulunkulu uzoba nawo moya engcwele yindaba senze kanjani sithi hayi no sikhona intshumayelo ku Facebook sikhona intshumayelo ku YouTube hayi uzoba right hamba sho sobonana sithi hayi khona uZoom yindaba senze kanjani bazalwane siyabonga itechnology ikhona itechnology yasisiza ngendlela esimanga siyabonga ukuyikhona itechnology siyakwazi esiphila kwesinye isikhathi nithi iBhayibheli ngizozogcina yo-under yini ulwazi knowledge will increase siyasibona leso sikhathi leso lana ula ucabanga uyakhumbula kusanezixobo zamafoni hambe babe line efonini sanamakhadi ka Telkom 10 khadi la 15 rand la 29 rand uhambe lapho uscratch ufake code i-code yokuthi nama minutes amangaki uyakhumbula nesikhumbula isikhathi leso namhlanje umuntu ula uyakwazi ukubonana nomuntu ophesheya in real time ngisho ukuthi in real time ukuthi uwenzani njengamanje ukwazi ukubonana njengamanje ukuthi wenzani eAmerica ufuna manje eAmerica manje seku7 ntambama ungakwazi umfonele umuntu la eSouth Africa ku12 emini yena la ukhona kumnyama niyakhuluma live sesilapho manje so ngetechnology siyakwazi ukubuka ezinye intshumayelo imfundiso esuka kwamanye amabandla anywhere in the world no Facebook manje yoloko bono live Nigeria live America live kumnandi akekho umuntu ongathi ushoda ngezwi amen izwi li available ngisakho bazalwane izwi li available but noma kunjani few problems ukuthi ungabe nebandla ukuthi hayi wena uzokudla intshumayelo uzodla intshumayelo online vele if there's anything ezimpilo zoba khona lapho okokuqala ngokwezwi ne lithi iBhayibheli labantu odla kubo ofunda kubo kumele ukwazi ukuhlolisisa isimilo sakhe nayinto ngokuqala manje umuntu ophesheya awukwazi ukuhlola isimilo sakhe awuyazi impilo ayiphilayo nifike nihlangane afundisa ahambe awumazi lo muntu uthi ithelo zempilo yakhe ziyini amen asivule la baseThesalonika besibili chapter 3 verse 7 asivule lapho akusheshe baseThesalonika besibili chapter 3 verse 7 umukwazi ukubamba futhi umakhe abaseHebrew 13 verse 7 so baseThesalonika uvule lapho bese uyamakha ngomunwe abaseHebrew 13 verse 7 abaseThesalonika besibili chapter 3 verse 7 ngifunda kuFunuzu 20 ngokuba nina loqobo niyazi ukuthi kubaluleke kanjani ukuba nisilingise ngokuba asizange sibe ngabavilaphayo lapho sinani amen ukuthi kubaluleke ukuba nisilingise amen abaseHebrew 13 verse 7 khumbulani abanihonayo abakhulume izwi likaNkulunkulu kini niqonda ukuphela kokuhamba kwabo nilingise ukukhola kwabo yabona ukulingisa niyabona indaba yokulingisa umuntu akwazi ukulingisa umuntu yabona uyafika eshumayela noma ubona inkonzo la shumayela khona noma wenza isifundiso noma ushamela ukwakhe but awunabo ubudlelwana nalowo muntu lowo awumazi ukuthi uphila njani nebhosi lapho kunobhosi amen
Amen. So asikwazi abantu labo bahoda abantu laba abakude nathi. And angisho ukuthi singababuki, angisho ukuthi singafundi izwi kubo, angisho ukuthi ayikho into esingayithola kubo. No, sababuka nathi. Nabakhona abantu abalandelayo nami engifunda kubo izwi. Amen. Engidla kubo, engincela kubo. Bakhona. Amen. But angeke ngithi impilo igcwele kubo ngithi umfundisi wami lo. No, I can't say that. Because the qualification of umfundisi akayinithi lo muntu lo ekude lengila singakase sahlangana. Angikwazi ukuhold accountable. Kuthi hayi umfundisi kumele ngakuphila impilo nje. Oyilo muntu lo uyafeba. Angazi usefuda aqhubeka uyashima uyafundisa. Uyafeba so wenza njani lapho? Nayibona into yabona ubhozi bazalwane. Number 2, naba bakwazi ukuholda wena accountable. Nawe abakwazi ukuholda accountable because abakwazi nawe. Lana lento ingabimba zona ihamba kanjeni lento ihamba kanjeni. Ihamba kanjeni. Lana kukhona impilo enilindelekile njengomfundisi. Kukhona enilindelekile njengomfundisi. Nami khona enilindelekile njengabantu eNkulunkulu ambeka ukuthi ngibahole. Nizabele sithi yolandula imphefumulo yenu ngosuku lokugcina. I will have to account to God ukuthi ngenze njani. Lithi iBhayibheli nibathobela abanholayo kuze baluhole benenhliziyo ezithobosile ngoba bekhononda angeke kube kuhle kini. Ngiyaphrase angilazi kahle ukuthi thini ngesiZulu. Kodwa nilapho nje. So nilindele mina ngiholda accountable. Ngokuhlala imibhalo ukuthi into engifundisayo iyanisiza iyanakha isembhalweni. Amen. Ngiholda accountable ukuthi uma uthola umKristu umKristu kulindele ukuthi aphile kanje. Nami ngiholda accountable ukuthi umuntu oba umKristu ngingumfundisi naku okudingeka kimi. Siholdana accountable. It's not a one-way road. Ukuthi yimi engigade nina, yimi engibheke nina ngaza noma yina nandaba. Mina ngumholi. Mina kuyimi kusebenzisa isikali. Kodwa kumini futhi kusebenzisa isikali. No. Iyezwakala bazalwane. Amen. So umuntu angangaze nimbuka eTV, umuntu anembuka ku YouTube, ubuka Facebook, akwazi ukuba accountable. Akangazi uzoloku ebona lapha, ebona igaba lami, ngiyawenza live, ngiyangena, hawu siyabona Spear yaphila lapho, Spear awala ku Spear, type Spear sebe river. Asasani. Akukho kubhekana akukho accountable. Uma ngazange mkhulekweni, akeze ambuze, Spear basa kumkhulekweni. Mabe sengwila kaboni noma ngaqhubeka ngilonke ngibe khona ko live akazi uma sengiphile sonweni. Yes what? Amen. Niyabona ama limitations okucabanga ukuthi singahola abantu abakude nathi. Kunobhozi lapho. Kunobhozi. Abakwazi ukuvakashela. Akakwazi ukuvakashela lo muntu lo. Amen. Akwazi ukudlelana naye. You cannot. Nisho noma wazama asiphume enkonzweni ukuze ni-understandele. Ukahlangana awasathola Facebook. Angazi ngithola Facebook. Mina angazi. Uthola Facebook. Awu, ukhuluma hey, njani yaphila. Ejani sola. Angase nabonana. And I say, I go to have any relationship that you cannot have a relationship online. Yes, I said, I was about relationship online. It's not a real relationship with them. Face to face. Face to face. Amen. You understand? Bangithi umuntu akwazi kuba umfundisi kuwe ekude ningabonani. You understand manje? Right. Okay. Abakwazi ukuvakashela. Andikwazi lento ethanda ukushiwa ama-12 apostoli ukuhlephula isinkwa. Andikwazi ukuhlephula isinkwa online. Ukuhlephula isinkwa kumele kuhlangane. Kube khona isinkwa phambi kwethu. Sidle sinobudlelwano. ngoKristu yesihlangane yayibona lento leyo. Amen. Yezwakala bazalwane. Awazi even nokuapply ezinye izici ezomfundisi kulabo bantu labo. Amen. For example, Timothy oqala chapter 3 verse 4 and 11. Timothy oqala chapter 3 ngokhulu ukusheshsha. Timothy oqala chapter 3 verse 4 and 11. Ufundela kanje. Timothy New Testament
before you talk about Hebrew, I think. Timothy chapter 3 verse 4 no verse 11. Verse 4 no verse 11. Ongamela kahle owakhe umuzi. Ama qualifications ngoba umfundisi lawo ukuba elder no bishops cishe sikhoma ngento eyodwa. Okay? Ama qualifications umfundisi ongamela olawula ongamela kahle owakhe umuzi. Manje umuntu ongamazi nomuzi wakhe ukuthi ukuphi ongazana nkosikazi wakhe. Bamfundisi ufike neblue eye la. Ufike neblue eye bamfundisi. Ufike neblue eye la. Ekwenzela bamfundisi unani ufike neblue eye. Ekwenze njani? Umfundisi umshayile. Ongamela kahle owakhe umuzi. Lo umbona online unkosikazi umshayela ubone wenza live yedwa. Unkosikazi wakhe ayumbona ngithi ubona yena yedwa. Ngithi ongamela kahle so one of the criteria kumele nimambe ngayo ukuthi ongamela kahle. Mase ngishukumeza lo ngiyabona angisenzi okumele kwenze nje lenciko. Understand bazalwane? Ongamela kahle owakhe umuzi enabantwana abamthobela ngako konke ukuhlonipheka. Abantwana bakhe bamthobele. This is all the things that disqualify abafundisi abaningi. Abafundisi abaningi badisqualify kana. Ukuthi abantu abayidini. If ever besaba abafundisi to the standard. Baningi abantu ngamele bahlale phansi. Because now if umuntu enabantwana and abantwana bakhe abakwazi ukubalawula kuba nenkinga. Lithi iBhayibheli in fact kumele uqale ukwazi ukulawula umuzi wakho before ukwazi ukulawula ibandla. Amen. Amen. Atabazalane ke abakubuki lokho. Verse 7 kanjalo omkabo mababe nesizotha bangabi ngabahleli abaqondileyo abathembekile ezintweni zonke. Hebrews 10:24-25. Base Hebrews 10:24-25 funda kanje ngabala phansi. Hebrews 10:24 verse 24-25. Masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Masiqaphelane number 1 ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Verse 25 lodumile. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane ikakhulu njengoba nibona usuku lusondela. So ithini asikwazi ukuhlanganyela just because you can't say just because ngizobuka inkonzo online ukubuka lenkonzo lena sesirecord nje basirecorda uthi ngizoyibuka akufani nokuba khona la. Amen. Khona I promise you ukhona ongeke ukuthole ngokubuka online ufike ungekho la. Ikhona. Kodwa siqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Kwenzeka ngophi lokho? Uma sihlangene bazalwane. Masibonela sihlangene not even yet. Noma sihlangene strat inhlelo nomncwabi siyavuselelana. Kuhamba kanjani mfethu? Right. Yonke into right ngeke ukukhuleka lethu. Hayi bakhuleka sibele kusha. Leyo nkulumo le iyangivuselela. Amen. Iyangivuselela, iyangiqaphelisa. Amen. Emsebenzini emihle. So mahlangene lana sometimes ufika la u-empty ufika uphansi udiscourage uphila amandla but ukuba khona la uphuma la uvuselelekile. Amen. It won't be the same online. Amen. Online awusoze wadlula human to human interaction. Yes bazalwane. Amen. So kubalekile kuba ilunga lebandla. Amen. La uzokhulisa khona ufundise khona uyalwe khona. Amen. Usebenze khona. Amen. Ukhule khona. Amen. Hallelujah. Yezwakala ngithi amabandla awafani awanayo assignment efanayo ngishilo lokho ngithi. Amen. Now njengoba ngithi lesilungisele ezinye izinto futhi njengoba ngithi kubalekele ukuba ingxenye ebandla. I'm not saying particularly ngikusho ngemedla but angikhulumi ngale bandla leli specifically ukuthi kumele ube ingxenye lebandla. Kumele ube ingxenye yebandla la uNkulunkulu afuna ukuthi khonze khona uthobe khona. You understand? Angikhulumeni libandla leli ngoba mhlambe ngifuna ishumi. Sengishilo sengikazile ishumi. Angisho lokho ngoba mhlambe ngifuna ukuphakamisa ukuthi hey lana just do that's about 500. Hey abantu sesibaningi membership yethu. Kodwa amabandla muhamba indawo engathi esemadolobheni hamba ko Pretoria abanamabandla ne-counter emnyango. Bayazi ukuthi bangaka abantu abangena emnyango bangaka abantu abaphumile. That's how they're able to keep ama stats. Hey ngathi attendance yehle. Yabo?
then yini esingayenza kwenze njani. And then depending ukuthi ibandle kanjani ke ukuthi hayi mhlawumbe advertise kahle, mhlawumbe sidinga ukuba maybe artist ezodonsa abantu, sidinga ukuthi kube ne vibe esontweni ukuze abantu bese, yabo, depending ukuthi ibandle njani. But kuyabalwa lana siyazi bona ngekho asiyazi, okay, hey mhlawumbe bana bengekho sithi ngoba siyazala sonke, yabo, every advantage lihle ibandle elikhulu, but ibandle manje the more likhulu the more ningazani ningazani sekumele nilapho ke i-concept ama cell group yafika lapho ukuthi kudini ibandla kube nama cell group, kwazi ukuthi abantu basephumulasi bayahlangana ngalabo bayahlangana ngolesibili. Sithi sakhuleke la sifanele kakhulu, asakhuleke la manje ngolesibili iphumulasi ikhuleka yodwa, phumulasi nyaka kaSibanibani ikhuleka khona, abasegwala bakaSibanibani bakhuleka khona, iTown View yakaSibanibani bakhuleka khona, sonke siyibandla sesihlangana emzini, because asikwazi ukuhlangana sonke for i-prayer. Uyayibona kanjani? Sebese kufoma ama cell group. Okay? So ayibona inhloso ukuthi sisiphakamise ukuthi sesibaningi la. Uyayibona kanjani? Akuyona futhi inhloso sokuthi ngithi yimi ukuba mawenga moya, yimi covering yenu. Amen. Ngeke ngikhulume ngigxila kakhulu lapho bese kwengelinye ilanga le. So no, futhi ayibona inhloso ukuthi ngifuna ukulawula, ngifuna ukucontrola, ngifuna ukulawula nizwe ngami. Amen. Angene nomfundisi onjalo. Amen. Angene nomfundisi ofuna ukulawula abantu abacontrole, afune yonke into nizwe ngami. Awenzi lutho umfundisi engazi. Awazi ukuphila impilo yobuKristu, umfundisi angeke eduze kwakho. Angene lo yakhe. Kukhona izinto okumele uyikhulume vele. Kukhona izinto okumele uyikhulume. And amen. Bese khona izinto nje ukuthi thatha umzekelo ngathi sayinje. Mfundisi sengiyasuka manje ngisaya edrobheni ngisebenza igrocer. Ngicela baba ungikhulekele ukuthi ngihambe kahle endleleni. Sizoxabana. Bona bakhona bafundisa bakujolelayo lokho. Bakhona bajolelayo. Uyabika, ngifuna umzana obikayo. Angifuni uhambe eMaritzburg. Ningazi ukuthi eMaritzburg. Socela sekuthakatha, socela sesilawula. Hayi! Akudingi kwazi eMaritzburg. Hambe eMaritzburg. Ubuyi. Ukhuleke ube eMaritzburg. Ukuthi uJesu akuvikele endleleni. Umelane nengozi. Baba ngicela ungikhulekele ngisaya eMaritzburg ukuthi uhambo lwami lube yimpumelelo. Okay, we have interview. Ufuna sikhuleke, that's fine, I can understand that. You have interview. But angifuni ukuthi ucela ukuthi ukhuleka akuzwa wena. Ukuthi uzwa mina. That's wrong. Understand what it is? Amen. Hey. That's okay. So I'm going to control ukulawula impilo zenu. Amen. I'm going to put it also ukuthi nikulandele yazikhona yasibuhlungu bazo esenze amabandla. Ubuhlungu. Ukhona abazalwane abalandela befundisi. Ngathi bayiphuphuthi ngathi bazana babona lutho. Balandela umfundisi nje, umfundisi athi xhuma umuntu axhume, sikhomela umfundisi. Umuntu avela axhume, akabuzi lutho, akazi lutho. Umfundisi uyafeba, abanankinga baqhubeka bakonze. Kodwa ukuthi okay. Ake sithi ngiyafeba. Yathi ngeke ngashayeka. Kumele kwenzakaleni lapho? Angifuni ibandla liphele ngoba sekuliba losibili. Yabona vele umkhulisa ngathi ngifuna ukuthi ukwazi ukoperate makuthiwa usathana ushaya mina ngifike la bazalwane lishayekile ngisahlala phansi for 6 months or 1 year angenzi lutho ngizokhonza qhubekani nikhonze ngifuna nikwazi ukuyimela hayi angifuni university kwashaya kumelusi zahlakazeka izifo angifuni university yingawo ngimkhulisa ngimsebenzise niyanikeza ithuba nisebenze nibe active nikhule nikwazi ukuthi manje okay intercession intercession kwenyenziwe sidinga iworship team operate izwi balozoshiba ngifuna nikhule angifuni impela niqale ngomfundisi iphele ngomfundisi kuze mangishayeka ngiyabuza ngiyakhompose akekho wakhetha usibika la usibika mina mangizoza umsebenzi wami ngimkhomba kuJesu looking unto Jesus umqali nomphelelisi wokukholwa kwenu
mina akumele ngilokhu uJesu senze indawo kaJesu manje niqabanga nangu uJesu nangu uJesu yimi lo right uwe lo ake sithi uwe lo lesiphambano wena umela yimi lo right ngimfundisi nangu uJesu la so uma lithi looking unto kuhle nami ngisibonele iBhayibheli uthi Paul follow me as I follow Christ yabo uthi ngilandele uSandile uChrist mama Sandile uChrist ngasangilandeli but nakhona hayi ukuthi ufike uphelele kimi uyafika udlulela kimi ubombona uChrist umsebenzi wakubona ukuthi ngibuChrist kini ukuthi ngimblock uChrist ubuka hey landela mina because mina no umsebenzi wami ukunikhomba uChrist ukuniholela uChrist you understand Amen. hayi ukuthi senibheke mina sekuyimi umfundisi manje sengikhothebele abantu abadala ubona basibakhothebele umfundisi manje abantu ngiba ngazozinto ngiba uNkulunkulu wakasibiya sekubhekwa sekubhedile and ubona umfundisi ethuna sekubhedile wasekubhedile wazi ukuthi umfundisi uthatha isikhundla sikaKristu uyabo uba uNkulunkulu wakasibiya owakho yena uphi ngoba uNkulunkulu ofanayo nje akwazi uqala ubona uzinkulume kanjalo asekubhedile Amen. Nesezwana ngithi. So ukuzinikela kwenu it's not kimi. Nisinikela kuJesu mina ngijala usebenza ukuthi nginihole ngimsize nikhule nami ngisakhula. Amen. Uthi nginihole angithatha indawo kaJesu angidlula uJesu. Ungazana nomfundisi uxabene noJesu. Yazi ukuthi bazana nomfundisi uxabene noJesu. Uyazi ukuthi ungaxabana nomfundisi uqothuzana noJesu. Ningaba nenkinga nomfundisi kodwa ku-right noJesu. Ningaba ne-right nomfundisi kodwa bene-wrong noJesu. uJesu yena isiqalo. Amen. Engathi angiyithandi le. Engathi angazi nifuna ngithini? I-commitment yakho ukuthembeka kwakho makube kuJesu kuqala. Amen. Then umuntu uJesu awubeke ukuthi akusize endleleni. Amen. Mama sephuma endleleni ningamlandeli. Mase ngifika la ngithi hoyi uNkulunkulu ngambulele ukuthi ngizongalesikhathi besitele sekufika isambulo esisha esithi ngibele ngithathe isithembo sengimtholelele umama wenu wesibili ozosebenzisana nomfundisi nithi amen baba amen unjalo ngiyabona ukuthi into senempama mfundisi welcome into senempama ngiyocosha kodwa ngabe wesebenza so umfundisi esekulendela uKristu phuma kulelo maka bese kuthengisa amafutha la anesithombe sami amafutha ngaphandle sibambene kanje mafutha akubona ufake emotweni get out sesiphumile that's nini nina ngifuna ukuhlala isithebile manje hayi manje asekhale omama bekhonza lana nobaba nomkhulu bekhonza lana nje ibandla lesekhaya leli kuyabenda kufile kuyabanda kuyabenda muyihanda ngoba usecommitted ibandla lesekhaya no you move with Jesus uma masalandela uJesu phuma hamba thina indawo lapho khona uJesu are we clear yezwakala bazalwane amen anithembi yandlela nisho ngani futhi into bazalwane asiqiniseke ngento ungacabanga ukuthi abantu abangenza izinto ngendlela esenza ngayo laba wrong asiphuma nalokuqondo la siphuma kuwo ukuthi ucabanga ukuthi bonke abantu abangenza izinto ngendlela esenza ngayo laba wrong badukile amen faith mission ikhonza uNkulunkulu ANC ikhonza uNkulunkulu iApostle ikhonza uNkulunkulu asabo ikhonza uNkulunkulu African Gospel ikhonza uNkulunkulu eGalasha lamanje ikhonza uNkulunkulu House of Prayer proper ngasethi ikhonza uNkulunkulu One Life bakhonza uNkulunkulu sonke sikhonza uJesu oyedwa but ukuthi kukhona lokho kuhlukile kancane kancane amen abazokwenza ngendlela singakwenza akusho ukuthi ba wrong wena mhlambe ngoba usojwayele ngendlela senza ngayo la ekhaya uyabona umfika endaweni la ngeziwa khona mhlambe uzomfila uncomfortable kancane hayi indaba la benze kanje hayi lana nje ngeke udansana nakuniwe nje hambe One Life uyabona nje akekho umuntu asuka One Life maybe na what God bamile uma kwenza umnyakazo nje ngabelungu nabona belungu bekhonza asuka la
bese wena hayi lana babhora nje lana bayabanda lapha ngoba benzi ngendlela wena wenza ngaphandle lapha. Wrong, you are wrong. You are wrong. You are wrong. Angasonda mina ebandleni ngasengasikho abazalwane abafaka isikhindi base Jamaica. eJamaica enkonzweni kufaka isikhindi esifika la angisho lezinto lezi zifika lana la ama boy shorts lezizinto angisho lokho cha ngendlela ekushisa ngayo lapha ya ibhruku elide mhlambe umuntu namabhruku amadawu 2 mhlambe like interview but kufaka isikhindi esifika namadolweni abantu besimama kufaka isikhindi baza baphila umngcwele ufike wena umuntu yakhe nomqondo wakho South Africa bawile lapha base bawa bafake ikhindi no izwe lonke baba nakho hanga bakunenkancha uyashisa we're talking of 40 degrees la every day 40 usakhala 32 degrees 40 degrees uyashisa unyaka wonke. So manje basathola bazalwane. So manje ukuthi abantu abangenza izinto ezisiza ngayo badukile ba wrong. Amen. Iqiniso alikho kuphela la eChrist new. Likhona emabandleni amaningi ngaphandle. Amen. Yabo one of the ways ukwazi ukuthi lebandla leli ukwazi ukubona ukuthi usukukhalisa. Ngabandla nabanje acela afake ehlathini abantu bagcine bephuza petrol begcine bephuza utshani bezile kanjalo. One of the ways ukubona singaze sithi iqiniso likuthina yithi kuphela sithi iqiniso akekho umuntu oneqiniso uma ungakhonzi lana uyesihogweni uma ungazange usindiswe lana. Imagine umuntu ofika la sithi hayi ozinikela la sithi hayi ngoba uzange usindiswe la awusindiswana awuqaleka kusho umthetho uJesu. There is a problem lapha sithi babetheseka futhi ngoba zangu there's a problem lapha wazi ukuthi hayi sithi kuphela sithi iqiniso. Be careful. Umarku chapter 9 verse 38 kanti 40. Umarku ivangeli ngokaMarku chapter 9 verse 38 kanti 40 yafunda. uJohn wayesethi kuye, "Mfundisi, sibone umuntu ekhipha amadimoni ngegama lakho." Samenqabela ngokuba engesiye umlandeli wethu. Ke uJesu wathi, "Ningamenqabeli ngokuba akekho wenza isimangaliso ngegama lami ongaguquka ngokuphazama kweso akhulume kabi ngami ongamelene nathi ungakithi ongamelene nathi wathi ungamqabeli kwani umuntu akhipha amadimoni ngegama lakho kodwa akahambi nathi is not part of Christ in you sibona akhipha amadimoni hayi sometimes wenzani wena no usazi umsebenzi kaNkulunkulu uthi akakhonzi nathi akusho ukuthi akena umzalwane asekungabaza ubuzalwane babantu abangakhonzi nathi. Be careful. Amen. Uma nje uthi uJesu inkosi uthi sindisiwe ayikho indlela kwaba ngaphandle kaJesu kodwa uJesu wavuka abafileyo we are brother and sister uthi asivumelani kuyo yonke into. That's not a problem. Akumele akazivule futhi akazivule ngakuyo yonke into kodwa bathi uJesu sebuyile kodwa bathi uJesu uyabuya mhla 24 kodwa bathi uJesu akabuye mhla 24 usazobuya. Saying we are brothers and sisters noma singavumelani singakhohlwa lokho. Amen. All right. So ujona kanjani ibandla? All right. Ujona kanjani ibandla? Khuluma ngokujona ibandla nokushiya ibandla. Amen. Okay. Number 1. Uzujona ibandla. Imbuzo kumele siqale ukubuza ukuthi uvelaphi. Usindisiwe ngithi usindisiwe. Uzojona ibandla elisha ngithi. Okay? Umbuzo okumele uzibuze wona wena. Okumele uzibuze wona bani? Wena. Ubani othuma kule bandla lelo uphume kulo? uJesu noma uwena usikhiphile noma wena uNkulunkulu uthi phuma sisena khulula phuma noma uwena uthi uNkulunkulu sengiyaphuma la. Amen. uNkulunkulu ukuthela ukuthi uzokhonza la ubuzile ukhulekela wambuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna ngikhonzephi. Amen. Okay, esithi awukhuleka ngapha.
Asiphuze niyazi ukuthi uNkulunkulu kumele akhethele ibandla kumele kwenze ukuthi. Do you know that? Jeremiah 3 verse 15 asivuleni Jeremiah Old Testament. Jeremiah chapter 3 verse 15. Jeremiah chapter 3 verse 15. This is important bazalwane. Sikhuluma nge-destiny la sikhuluma ngekusasa ngecebo laNkulunkulu ngempilo yakho. Kubalekile ukuthi ukhonzaphi. Kubalekile ukuthi ukhonzaphi. Jeremiah chapter 3 verse 15. Ngifunda uZulu 20. Ngiza kuninika abelusi abathandwa yinhliziyo yakho. Usho njalo? Inhliziyo yakho? Hayi. Ngiza kuninika abelusi abathandwa yinhliziyo yami, abazonelusa ngokwazi nangokuhlakanipha. Ngiza kunikeza abelusi abathandwa yinhliziyo yami. So umoya ogcwele okukhethela ibandla. You don't pick your own church. But mina ngithanda ukukhonza la. Le bandla lena ngithanda ukukhonza la. Li right leli. Umoya ogcwele okukhethela ibandla. You have to know that bazalwane. Ngiyashaya lokufakazi lo ngizophinda futhi. Yazi ngisanda kusindiswa. Ngasindiswa unyaka usizophela 2007. About October 14 ngikhumbula kahle. 2007 ngasindiswa khona. So vele unyaka usizophela sengizobele ekhaya ngifunde igoli esikhathi leso. So nje ngaba le nto ukufuna ubuso kwaNkulunkulu nje amsearching uNkulunkulu lithini icebo lakho ngempilo yami. Lithini icebo lakho ngempilo yami. Lithini icebo lakho ngempilo yami. Yabo? Ngimhlupho uNkulunkulu ngalombuzo lo. Khule fast uNkulunkulu I want to know ithini icebo lakho ngempilo yami. Yo. So fiska sokuthi siyavala manje ngiqedile ukubhala. Right sekubuyele ekhaya. Ekhaya ngabasho ukuthi khona imali yabona lamabhesana into lezi khona usithi imali yesalayo. Washo R600. Ngoba lento nje ukuthi le mali le ngiyinikele. Manje futhi noma nginikela ngibuza uNkulunkulu ufuna nginikele kuphi le mali? Ufuna ngiyenze njani le mali? Yabo? Amen. Ngisakhonza ecampusini amasonto amaningi nje. Inhlanhla lesonto nganginabantu angibazi basindiswe abangani bami. Mina ngasindiswanga so ngangisindiswa ngaphela ngakhonza nabo. Right, sisahluka manje singekhaya siko December manje. So ngiphethe lo600 because ufuna nginikele kuphi le mali? Ufuna nginikele kuphi le mali? Ngempela ngifuna uNkulunkulu ngamphendula. Angifuna ukwenza lutho umoya engcwele ngakhuluma. Yabo? Hey. Those were good days. So ngelinilanga ngisekhaya umgqibelo ngisele ngedwa. Baba edrobheni phela inyanga yabo hayi ngingasathanda ukuzula nje. Hlale lendlela ngiyakhuleka ngithi lokho emnyango. Sabona. Yebo. Sihamba siyavangela sibandla sponsora preschool enzansi la program preschool usindisiwe ethi angisindisiwe athi awufele awuthola oh straight forward Uze ekhaya kini. uze ekhaya mina banginikeza i-tract yazi i-tract like into nje iphepha libhaliwe amavesi ayibona into leyo usindisiwe ungasindiswa kanjani yabo ngakhuluma ngoJesu hayi athi alright ayisiyabonga abosindisiwe ayisiyabonga umnikeze bahamba ulokho lo muntu umkhuleka ngiphinde emkhulekweni ngikhuleke Romini nje uphinde phansi ngakhuleka angithi ngibeka amadolo phansi athi umoya ongcwele yilapho ke la ngifuna unikele khona lo 600 nabantu bezeminyama alright it's okay sasa ngine khona la ngikhonza khona and la ngikhonza khona ngidlala insimbi umoya ongcwele uthe yilapho la ngifuna unikele khona le mali kusasa so nginabathesa ababili la ngidlala khona i-keyboard ngiyaqhubeka ngenza into yami ngokohlelo olumile noma ngilalela umoya ongcwele ekhuluma manje amen akubuza ngibona ukuthi ngidlala i-keyboard ukuthi ngakhonza lapha ya nje ngibuye ekhaya holiday ngiyakhonza uyakwazi ukudlala i-keyboard dlalela finish akukho umoya ongcwele ubuziwe babuye ekhaya ke ayibone ngathi sokuxhaxhana la ngithi ma sasangahamba nani enkonzweni khona la kumele ngakhona okhonza khona awuyenza no moya ongcwele khona ufuna ngiyekhona kusasa athi okay no problem vele nganisabhimba keyboard ke ngihlola ukuthola okay ngangakaphekeki nje so bengeke inkonzo ipende yangako mhlawumbe ngizothi bebhediswa yimi isikhathi so just not a loss sathi hayi hamba bathathu ngavuka ekuseni ngageza ngaya lapho mangifika lapho bazalwane bakhonzele eclassini ngikhulile mhlawumbe le class le times 3
bakhonzela eklasini. Akukhonzela ubaba, yabona ukuthi usebenza kanjani. Mangifika khona ke hayi ngifisa isikhathi so okay ngichaza bakhonza kanjani. Eklasini bakhonzela kulo abanamuntu, abanazi insimbi. Abana lutho, ipulpit kuphela. Mhlambe ngifika lapha bawu 5. Bawu 5. Uma iworship idlala nge-radio, yabona into esenza masikhuleke? Lento abangalisiphi masikhuleke ukuthi sidlala i-background music. Indumisa le badlala ingoma. Pick up ingoma ezintathu. 3 minutes 30 seconds udlala ingoma, na ingoma. Play. Makudlala kuyacula. Stop. Next. Dlala icula. Phelile. Ngisho nama-chorus kwenziwa kanjani? Akho insimbi. Baklasini umfundisi unkosikazi wakhe bafana baba babili nentombazana. Bekuwe umuntu wesi-6. Wathi umoya engcwele ufuna nginike lana imali. Sesikhathi sokunike and khonza kabili lapha. Khonza kabili. Baba neseni bakena ntababa into of not asithatha ngisini. Angazi nakho. Nginike 600. Ngokukinike 600 leyo. Envelope. Bangabona ukuthi yimi ngikhiphile. Right. Ngihambe ngekhaya ntambama. Ngihambe ngekhaya buye ntambama. Ntambama mfundisi athi yazi kwenze isimangaliso la ekseni. Athi asibesithe 600 rand la. Ukuprinta ama-thread bese phelile. Bese sikhulekela imali ukuthi uNkulunkulu angenelele. Ngibone sekuno 600 rand angazi ivele kubani. Ngobe kuwela kaphiwe. No. Athule. Saselapho umoya engcwele uthi ngifuna ukhonze la. Close. Azabani, awusikhethile bandla. I'm telling you. Ngakhonza pastor lomfundisi for 9 months angikazi ngakhuliswa kanje. Ngoba sifuna ukujaja amabandla ngenani. You think when just because ibandla likhulu, ibandla lincane kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona lapho yonke into right lapho. Akuhambi kanjalo uNkulunkulu yakukhethela ibandla. Wangipheka nomfundisi yeso, wangipheka. Ngizohamba ngephesheya, wangipheka. Wangipheka uJesu, wangifundisa ukuthi kuba yini umlandeli kaJesu. Wathi mangabe uzophatha la, uzosebenza la, wathi disciple lana ifaka uthayi. Awezi lutho ungafaka uthayi. Wathi first 3 months la, awezi thithi lutho, awunyanga isitulo la. Simele qala sikuhlolisise ukuthi uhamba kahle yini before sikusebenzisa. Wasifaka isifundisi umfundisi. Wasifaka isifundisi. Bengafuna ukuba laphaya. Bengathandi bezinto lezela enikulelani kanje. Bengenza njalo bakho inkonzo ngoba abadla khona bewu3 banesibethe. Uma sihlangene ke bese khona ke insimbi ngabadlala upiano ama drums bekubenza njalo inkonzo enkulu. But locally at the same time uNkulunkulu ubeke lapho lo mfundisi usefuna ngiphathelele ibandla ufuna ushiya eqalelinye uNkulunkulu sekutshela ukuthi ufuna ngohambe lofuna udokotela lo mfundisi ufuna ngiqhubeke and still ngabele kulandela umoya weNkulunkulu aphume futhi ngenjongo kaNkulunkulu hayi masifika abantu bayabamba ishoyo. I don't know how many times ngakhubeka kulabandla and I wanted to leave. Ngakhubeka umfundisi ashumayele ngikhubeke ngalolo lapha. I was chiseled. Ngalolwa lapha 9 months ngiyakhubeka izinto yakhuba kuthi ngihambe but uNkulunkulu ayikhulumile ngikufuna la because wayazi ukuthi yini kumele ngifunde Jesus eshumayele ngavumelana nayo but he said stay. Amen bazalwane. Amen. So I have a village ngaloku izathu sike sasizwana ukuthi abantu bakhonzelana la ngisengisho la anini badlalela umfundisi udokotela
kuhlangana retire ngazi wenza kanjani. Leli bandla balothando umhlasa abantu ngalelo suku lelo sayigeja sanyathela asazi kuyowenza kanjani. Leli bandla bayivumile Alabili bandla baphinde sende imali. Kude mhlasa kumele selane. Uyahamba. Lithi ndazana uJesu ukhetha ibandla. Whether you like it or don't get anybody, come on, man. You live when it says live. You stay as a shot. Noma sikwenza kwenye indawo senesithombe samedongweni esikhulu esamomfana so ahamba athi indaba la ungeceleni yabo amen okay yini bandla into engayidingi yini ibandla ufuna ukujoyina yini into engayidingi ibandla alidingi ukuthi ufike ebandleni ufike ukutshela abazalwane ukuthi ufuna onomulindele bazokwenzisa kwebandla lophuma kulo that is kunobgozi lokho ngoba wena ufike umzini womuntu angeke ufike kwami isikhathi sekhaya endlini manje ngeke ufike kwami ufike kwaSibiya uzomtshela ukuthi ngenze njani kwaSibiya ungasuggesta ungabuza understand ungapropose yabo and you need ukuthi bas-proposal lento sizoyenza ukuthi ungathi uyaproposal usuyashitshela akube clear proposal ukuthi uyasicela but how about sinelungelo ukuthi siyithathe lento noma siyinqabe lento so we understand ukuthi njengoba sisuke endaweni ehlukile sizofika lento ehlukile ungenza ukuthi ufika lento engcono nelesenzayo possible hawu ngamina machine uhleza ngamishini lo way yabo isikhulumo nomqondo wokujajana amen sizala sizokwenza uNkulunkulu sisuke endaweni ehlukile amen engafani sizokwenza uNkulunkulu singumndeni kamoya amen bazalwane so uma njengoba sila khona abantu basindiswe la khona abantu bafika la sebesindisiwe kuthi khona baqale khona ezinye izinto efika nazo bakwethu sayithanda zinhle ezinye izinto azikho right uyabona ukuthi lana ke yabo so ezinye izinto you have to needs unfunde liphinde nifunde futhi kukhona imfundiso engizenzayo bazalwane mangizifundisa I really ngenza sure ukuthi ngiyayisearch into yami babeletha ngifela phambili ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani angithatha ama chance ngoba impilo zabantu lezi kuyezwakala bazalwane okay so mangifundisa into ngendlela ehlukile mhlawumbe wazi indlela ehlukile uma ngithi mina uma ngithi cha ngithi icetha kusona isono icetha hayi fundisa compromise cha kunomongo kuleli verse leliya yabo Wathi umnandi ngoba lesizinto sayifundisa ngakaqaleni into eNingizimu Afrika ngiyabonga safundisa uAugust wonke last year ingazaqala ngoSeptember South Africa yonke yabo azange sibe nankinga la ngoba sesifundisisa chaza umongo makuthiwa umuntu somama makathule esontweni na bayakhuluma nje sisakhaza uma sithi hayi Bible umuntu somama akangaphathi sakaza ukuthi kusho lokho ngobani isikhathi ukubhala lokho kwenzakalayo sayiveza yonke icontext umongo sawuveza so sakusibe nenkinga yabo so mufika wena ukuthi into isono bese sihlaba ngembuzo othi hey kahle yabo uthi siya compromise just that wathola isifundiso esakha phezulu and ifundiso siyazazi siphuma kuso ukuthi into yazi kubhlungu yazi into ebhlungu yabona masana kusindiswa ufana njengesport uthatha kwasana uthatha kwasana uyabsorba awazi ukuthi ufundiswa ni right awulazi izwi uvele absorbe yonke into by the time iqiniso liphelele lifika it's 10-20 years later uthi iqiniso ke yona into wrong and ikhamba into into right masithi brook sithi iBhayibheli lithulile ngebrook umuntu uzomnika esidokotela 22 verse 5 it's akhuluma ngebrook lelo verse lelo ibrook belingekho libhala lelo verse lelo seyilanda sekuvezele sithi hayi uma ungena wena ephepha uthenga ibrook ekuthiwa lamadoda cishe uyasondela lamadoda umuntu esimami cishe uyasondela lapha ya kusondela ngakhona ukuthi ufuna abantu bacabanga ukuthi uyindoda umuntu esimami ngendlela oqhuba ngayo ibizwa cross dressing ikhona futhi ngesikhathi sethu khona abantu abasaqoniswa abafana uyabona ukuthi wena kahle sanele lesingeni lento elungiswa lapha
igroup esikhathini libhale lelo verse alikho liyenziwa izofika 600 years later. Yabo uma usukaza umongo ngoba uzwenza mistake ufundisa izinto ungacheckanga umongo and then ufaka abantu ehlathini noma ufaka abantu bathwesa umthwalo beBhayibheli ngabathwesa lo. Uyayibona kanjalo? Amen. Okay? Amen. So uma usangaphandle siyanithanda siyafuna ukukhonza nginani siyambonga ukuthi nikhona le ndawo but ngabe khona ukubona kwenzeka ngabusa kimi ngabusa anybody. Okay? Omdala la ebandleni. Amen. Because abanye nabo bakazi ezinye izinto. Okay? Okay. Okay. All right. Ngokukhulu ukushesha siyagijima. All right. Isinesipho abantu ebandleni. Isinesipho abantu ebandleni. Right. Uma sibuza wena, avungeke shimale into eshimalayo. Kufanele futhi bekuyisikhathi bekuyisikhathi lesi last day. Ngakweni inyanga futhi. Uma sikabuza wena ukuthi uphumelele ebandleni, khona into uzositshela yona yini siyavumelana? Uma sikabuza abantu la kume khona, khona into bazositshela yona uyakusiyavumelana. Niyazi ukuthi isitolo sina two sides angithi. Ayimpilo leyo. Isitolo sina two sides. Eliqiniso liphakathi nendawo. Okay. Right it. So khona umuntu ophuma kahle kusho umoya ongcwele njengoba sisisho kusho umoya ongcwele umuntu olathanda ukuphuma. Abanye baphuma kuxatshene labasuka khona abazali babonga ukuthi awusekho. Abanye bazalwane baphuma bakhala awusanahlekelwa ayisibusiso sikala babazi baqalekise ngendlela ukuthi bazoqalekisa sizokuthusa ukuthi ungahambi. Yabo ngoba bangafuni uhambe bayadinga bayakuthanda bazobona isikhala sakho. Yabo le nto kanjalo siphuma nje leqalekisa abamqalekisa umuntu abangamfuni ebandleni befunayo vele baqalekisa lo bemfuna ukuthi ahlale bamthuse zomane ngoba sibamba yabo into kanjalo. Okay? Abantu bakhubekile belimele bephuxekile bangaza bathethelele don't leave ukhubekile. Mama once before it's fine sekudlulile. Okay? So abathethelela it's fine but from now on so namhlanje ungahambi ebandleni ukhubekile. uNkulunkulu angeke akuthini ukuthi uhambe ebandleni ukhubekile. Ungahambi ebandleni ukhubekile. Alright. Abanye bahamba ngoba baphoxeka azange badefend umfundisi urape watshela abazalwane bamphikele umfundisi bathi uwenza unamanga into kanjalo. Yayibona lento le omunye umuntu azangathola i-attention kade ifuna omunye umuntu azangathola i-validation ufuna ukubonga. Yayibona kuningi okwenzakalayo nje okwenza umuntu ukuthi agcina asukile endaweni uNkulunkulu amtshale khona. Amen. Lento yokukhubeka sisazofundisa ngayo futhi ukuthi kobe strategy yokukhubeka because he is one of the best weapons esetshenziswa yisitha. Alright. Abantu badlisa iqiniso ukuthi ebandleni belingasekho iqiniso. That's true. But iqiniso asekho kuze ihlathi la. Sekwenza ihlathi. Kushimela into eyodwa, kwenza into eyodwa. Abantu bashumelayo, abayiphindi bashumelayo. Leave. Akisho ngiveza izathu ezihlukile nje. Ezinye zila izophuma ezinye zikho right. Ngiveza izathu ezihlukile. Abantu badlisa ukuthi okay. Abantu bahambisa ukuthi abafuna ukuphathwa. Abanye kade bengakhonzi ndawo bezothi nesona to Christ in you seke siyobona wafika kanjani umuntu la. Yabo bengakhonzi la behleli umuntu akho wezothola indawo kwenza la. Okay? Umbuzo okumele ubuze wona now leta khipe ebandleni lakho lerukume enkulu ingenzakalana la behamba yini akazi isipho sasakhipha but ngithi lokho kwakhipha Baba bakhisha ukuthi ujola wena ba confront uyeshini uyajola uyajola njabula ithi akujola awasho ujola sihlala phansi uye kumuse ukujola uzokubuyisela bese uyaqhubeka uhambe kwenye ibandla nakhona ufika ujola bakukhuza nakhona uyahamba uqala kulo kanti inkinga uwe waba lenkinga yakho. Amen basabani. Amen. So lento eyakhipha lapha ingenzeka nala uyahamba yini nakumbuzo umuntu wona uvumile isiko kulento ekhiphile eyakhe indimo odlalile uyivumile yini uyibonile wayivuma yini ubone ukuthi nawe iphutha lakho libe kuphi. Amen. Amen. Abanye umntwana zami kube naphutha right kuyo yonke into. Amen. Amen. So lento yakhube ngaphinde yenze uyakhubeka yini mama uphumile lapho uphume ngokuphelele yini usafuna ukubela khona yini uphuma ngokuphelele uphume ngomoya
uphume ngomzimba, uphume ngomphefumulo, uphume uphelele, ubakhulule, ube right. Amen. Ngabafisela obubi, ngabagxeki, ngabaqalekisi. Amen. Amen. Bakhulule bathathe. Amen. Uphuma bandlela kusho, bazalwane ngaphuma la, as we don't become enemies just because of some concept. You understand? We don't become enemies of some concept. Uyakhonza la muso ufuna ukuhamba, ukhuleka ukuthi uhambe, uzokhulula nje kahle ngesibusiso. Amen. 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 All right. Alikho ibandla perfect. Amen. Alikho ibandla njani? Perfect. Alikho ibandla perfect. Ngoba indaba engekho perfect ibandla, ngoba kunabantu phakathi. Futhi ngoba kunawe. Bona perfect. Hayi. Alikho perfect. Uma sona abantu phakathi siyanakha, sinyakuliswa. Little King James said perfecta. Little bandla for the perfecting of the saints. Siyanaka, siyakana. Alikho ibandla perfect. Angawutholi ibandla la solo khona. Lisho ukuthini? Lebextend ukuthi ngokuthini. Usindisizolo sasizakala sikhona isona ngaphakathi. But uNkulunkulu sabakha. Inkinga isona yasibe kubiki sibe inkinga kuphi? Mangabe sesenziwa. Abaholi, then that's when noma kuthule kuyasitshwa kufaka ngaphansi, that's when things become a problem. Hayi bathi ukuthi wonke umuntu right, wonke umuntu usenqobile, wonke umuntu useclean. No. Siyafika la singeze ngezi, singeze shumayela izwi lengeze, ligeze. Noma ungena ufunde ekhaya isimoya ungena ageze umphefumulo. Adle umuntu angaphakathi akhule. Anjalo ukwazi ukunqoba izinto. So ngaleyo ndlela leyo alikho isonto linganasono. Angisho ukuthi hlale esonweni, sesifaya ngasizakali, ushusha masiboma awuzama nokuzama, awukhuleka wenza ukuthi asasizakali ukuthi uzomsiza nje, hayi ndabake nabo base abasizakali la kube comfortable. Angisho ngalendlela leyo. Angisho ngalendlela leyo. Ningizwe kahle. But alikho ibandla perfect. Ufuna ibandla perfect ifa. Abezulwini. Lesezulwini perfect. Ufuna ibandla perfect ifa. Ithi Nkosi mthatha sekufuna ukuba nawo. Yojoyina uMose lapha phezulu noAbraham yothola perfect ke lapho. Musafuna la mhlabela alikho perfect. Kakhulukazi musabaza abantu personal, mususondela nabantu, no one is perfect. Amen. Amen. Uma sohamba ngiyacela ke masofika isikhathi ke lana ngesithulana ukufuna lapho isizini. Asafika isikhathi ukuthi uhamba uma kusuka usho ukuthi kusuka kuwe. Ungavuka nje uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu angasho. I-God card ungasebenzisi i-God card. Kufanele uthi i-God card. God said. Ngazi ukuthi uNkulunkulu uthe. Angeke mina ngimelana no-God said. Uthe wena God said. Angeke ngimelana no-God said. Ngoba akukhulume nawe akakhulumanga nami. Angeke ngimelana no-God said wakho. Noma ngabe uthawa manga angihlahlangana. Once so abantu bathi ukuthi i-God card uNkulunkulu uthe. Yabo? Mama uthe fika uzokhonza la. Akube uphinde akube uye ukhiphayo. Yazwa? Okay, ushiya kanjani ibandla? Ushiya kanjani ibandla? Oqala section ukuthi ibandla ke umoya ngcolo ukhethelayo ngithi. Umoya ngcolo ukhethelayo ibandla uma sekuthanda yena uzothi iphuma, uma kusho yena uyazi uyahlala la kusho umoya ngcolo. Amen. Yeah, noma kunenkinga ebandleni, alikho ibandla linganenkinga bazalwane. Every church has problems, and ibandla lesinenkinga. Ezinye inkinga ngizazi but siyazi ikona. Amen. Amen. Ngahlali abantu ukuthi umsebenzeni futhi nje la uhlezi ugxeka khona yonke into enzakalayo. You might need to check if in the right place. Sigqoka wrong, sicula kabi, yonke into ayikho right senza sidansa kabi, shumela kabi, sibabi. Check ukuthi usendaweni right, nohlezi ubona ngamaphutha. Yabo, hlezi umakho bese iphendle uyasimaka. Kodwa sike sahlangabezana nezinkinga abazalwane. Amen. Amen. Asho isikhathi eside bakhuleka kakhulu abadasa okwanele hey umamfundisi akanalo uthando basho isikhathi bafundisa kakhulu bakhuleka ukukhala ikeyboard okay
ungafiki uzoshintsha isifundiso la ingakho uzoletha constitution nasi indaba zikaNembezi lokhu indaba kaNembezi so asindele ukuthi umuntu uzothi into kaNembezi isona yabo noma ungakusho sizokuyeka ngoba phela sesafundisa okuyi ake sikhonethe umuntu esikiye kodwa ngiyadinga ukuthi umzanazi ukuthi hayi into ethize ukuluka akusona isono munga understand sichaza ukuthi ayisisho kanjani sakufundisa really ayathatha isikhathi akufundisa bala lokho wafuna lesifundisa lesikuthi sahlula amen alright so uthola ukuthi ufike ebandleni uthola ukuthi wenziwa nebandleni usebenzisana nalombono lo ugijima nalombono lo ufuna uNkulunkulu uthola uNkulunkulu afuna ukuthi uthole le ndaba athi uNkulunkulu hamba uhambe ungahambi ngoba sekufuna wena amen okay need to be careful amabandla namasizini khona amasizini okuhlaselwa amasizini la izinto zihamba kancane khona amasizini la izinto zenzeka fast khona amen amen into ezomqinqa garantiya la yabona la uhlala la uzokhula la hayi lana uzokhula la uzokhula uyathanda uthanda uzokhula amen umuyela leli bandla leli awuzonda awuqalekisiwe awudukile futhi awunqatshela ukuthi uphinde ubuye futhi ngeke phela umuntu engamqabela ukuthi abuye ngeke phela ngalokho amxosha mina kodwa ke ngamxosha ilokho phela ngamqabela ukuthi abuye ngoba ngisho ukuthi bebeke inhloso right ngoba into ayenza before ihamba hayi too much indlela ezirong zokushiba nasemfana sekunezo 5 minutes apha uTamkhipha indlela ezokushiba ungashiya ibandla ukhubekile ukwatile amen uphekile ungashiba uphekile number 1 amen ushiye nje nizwana nabantu ni right bese ke ufuna ukuhamba and uNkulunkulu akasoze ushiye ukhubekile because uNkulunkulu ufuna urecover kulokho lesikhubekiso leso amen ya ngezela manje isikhubekiso sinomkhuba sokuzenza iqembu kaNkulunkulu ukukhuba isikhubekiso sinemkhuba sokuzenza iziqembu kaNkulunkulu umuntu enza uNkulunkulu kanti uza ukuqhubeka kwakhe number 2 ungashi ibandla bese uyastraightisha man ungashi ibandla bese uyasithuka uyastraightisha uyayibona into leyo ugcina usukhuluma amagama uyayibona kanjani ungashi ibandla secret uhambe uliyeke singazi usuyekile njengoba wafika la wasitshela mina ngiyazinikela la mina sengikhonza la uma usuhamba kumele oba lasebazalwane isikhathi sami sokuba nani sesiphelile amen sesiphelile sengiyanishiya ukusebenza kwindawo so batheka right obviously so sibuza ngabe kwenze njani uNkulunkulu ngabe seyibuza phakathi bathi khuluma kubili amen sikukhulele nesibusiso noma sikukhulula nesibusiso awuqalekisiwe don't ever think that bathi sihamba kahle uvashela umuntu uvakashela ekhaya awuvela uphuphe ngithi ngisawe toilet umbuya usekho uyaphupha ungabuye uphuphe yewasha haphini how besakhuluma nje besadla phambili umqaba kaBikanga uvela waphuma hamba and failure skipana ngikhole phuthumayo yabaza start ambili akaqala ukuthi amfuna nje hey angilinde ungahambi secret ungahamba ama-back door fanelisa amen ungahambi bese ukhuluma kabi ngebandla social media ebantwini uphume nje kahle ubakhulule abantu bashiye don't ukhuluma ngabantu amen don't do that amen uma uphuma ungaphumi nabanye abantu don't leave it unga-recruit usuphuma amen uma uphuma unga-recruit uma kahle engaphuma kwelinye ibandla nami ngabatshela zalani angifuni umuntu ozokulandela angifuni umuntu nje ngiyanishiya ngiyabonga ngiyamthanda phuma kahle fanele recruit yazwa amen ungaphumi besawukhonzi hayi ngishiya kuJesu ngishiya ibandla wona lo Jesu omkhonza akanamzimba unekhandela amadoda yini I didn't leave Jesus I left the church on social media lapho I didn't leave Jesus I left the church well, you don't understand what the church is uKristu yini ibandla limu umzimba I didn't leave Jesus I left the church well, you
Sihleke thina lesaya wazi ukuthi kuthini umashila bese wahlala ukhonza uthi uqhubeka ke sithike siphathe kabiki khona sikwenzileke. Okay, tholile ibandla lozohlangela khona you need akakukhule bazalwane. Yazi kubika ngami one of the reasons ukuze enkonzweni is because enkonzweni uzofa lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyizwe lento odinga ukuyizwa hayi lento ofuna ukuyizwa. Khona amabandla lana yabona makuthola ikhethela intshumayelo nje ngabe vele ngefela intshumayelo busisekile umuhle uright uperfect wenze ngokufuneka zaNkulunkulu you are the best yes intshumayelo kahlezi ngiyifaka le ukuthi idlale nje idlale noma kuhlezi ngifuna intshumayelo ku YouTube ngifaka intshumayelo ezomtshela lokho ngoba ngayikhethela mina ngokupatsha kwendlebe zami but when you come here uNkulunkulu siyakhuleka sidownload uNkulunkulu afuna ukuthi ukuzwa ini abantwana bakho sifika siphake la ucaba ngosiyeyi umfundisi hey umfundisi bekhona ilizwe lebusuku ekubona lento bengenza bekhona umoya ongcwele lo ukusiza impilo yakho so angisebenzise yayibona lento le Hallelujah. ngoba uze ucaba ngathi kukhona okubonile watshela umfundisi no izinsuku ezosebenza nasabalekile abashumelayo you have to pray bafethu sikhuleke babeshumelela go and download inhliziyo kaNkulunkulu for abantu bakhe mafiki lana nje for the sake ingaba sinehlelo sentshela inyanga engakaqali santshela senesikhathi ukuze uprepare so uma ufika lana silindele inhliziyo kaNkulunkulu nothing else yezwakala ya uma yeke ukukhonza bese uyahlala okay yezwakala bazalwane Amen. yeah siqedile siyabonga Thamkhipha siphakameni so yazi bathi ujela kanjani ibandla uthi ushiya kanjani ibandla lindeleke ukuthi abantu benze kahleke noma ukiphi indawo ke la uNkulunkulu azokholela khona but bazalwane siyadinga ibandla singayi ukukhonza umkhuba wabanye singadinga inkulumo ekhona ku Facebook social media igcwele singadinga abazalwane balimele bawile bahleli phansi you need ubudlelwane nabazalwane you need ubudlelwane nabazalwane you need it amen ngeke ukhule kahle ungakhonzi ungahlanganyeli amen sikhona bazalwane sikhona Amen. Osizo uNkulunkulu ncane kancane sosizo uNkulunkulu sihamba amaviki sizoyithuthusaka i-constitution amen we run through it slowly just ichaze sinikeza amakopi umuntu abayihlole abhekisisa akhuleke uNkulunkulu ufuna ngibe lana yini ukuze sihambe sonke sinombono munye sinokuqonda kunye sihambe sisebenze united telling you siyabude amen Hallelujah. and now ufuna ube ilunga ufuna nje ukhonza wena ufuna ufellowship it's fine akunankinga futhi you are welcome amen ayeke pressure ayokuzopasa manje phela ngoba ufuna ukusenda i-constitution ini won't do that amen singakhuleka asibalela manje sonke umkhuleko wethu uthi Nkosi ngicela ungihole Nkosi endaweni lapho ngikhonze khona ngicela Nkosi kube khona isikhathi la ngizenzela khona izinto ngokwentando yami ngiyithathele inqumo ngithathela wena inqumo Father ngicela uhlolisise inhliziyo yami let's pray umuntu akhuleke abekamile kaJesu Kristu we thank you Father because ngalesifundisa ngomongo lokusiyala lesifundisa ngomongo asikho mnandi asikho lula siyakhuba bathi and the first to say because siyakhuba but Father I thank you ukuthi Nkosi uyasiza ngaso noma sikhuba sinjalo uyasiza ngaso asiqondisa in the mighty name of Jesus Christ ngoba lesize singasilawuli thina Nkosi ngolinyathelo zethu Nkosi sitshale la ufuna Nkosi sikhonze khona la ufuna Nkosi sisubmit khona la ufuna Nkosi sikhuliswe khona la ufuna Nkosi sifundiswe khona Nkosi plant us Lord sitshale egameni likaJesu Kristu ngoba siyadinga help us Nkosi singabi may we not become our own gods Nkosi masingaba uNkulunkulu in our own eyes Lord help us ngoba egameni likaJesu Kristu oh Father help us ngoba Nkosi ababatshelela lapho esikhashana ngoba bafundise lo Nkosi ofuna bakufunde utshale impilo yabo Nkosi help me Nkosi ngidle indima yakho umfundisi
Lokho ukuthi inkosi ideposite empilweni zakho ngikwenze ngothando nangesitende nabankosi who are here for a short time, who are in a transitioning phase, who are in a foundational phase, who are in a phase of maturation. Father, we pray because mabakuthole konke bathi bakuthole. Nkosi bakhulile isikhathi sakho namoya ogcwele ukuphe Nkosi ukuhlakanipha. Nkosi ukuthi Nkosi bakhulile masefika isikhathi. Bakhulile ngenhliziyo Nkosi enokuthula ejabulile. Oh, Father Lord, may no one cause to stay longer than they should. May no one leave, Lord, before they should. Egameni kaJesu Kristu, we pray because this season, because we rooted and planted endaweni osikhethela yona. Nkosi sinikeza belusi ngokwenhliziyo yakho, ngokwentando yakho. It doesn't matter as time ukuthi shumela kanjani. It doesn't matter as time ukugqoka kanjani. It doesn't matter as time ukuthi ume njani. As long as Nkosi uthi sikhonze sithome ngaphansi kwakhe. We thank you for ukuthi kuyenzeka ngegama likaJesu. Thank you, sweet Spirit of God. My God. We thank you for Caesar. I pray, Nkosi, khuluma nomuntu Nkosi ngamunye Nkosi, plant them in the right place. Nalabo Nkosi odale Nkosi ohlose ukuthi bese nendawo balethe Nkosi, they are welcome. Lead them to this place. Hlunga ibandla lakho. Lihlunge Nkosi ibandla lakho. Egameni likaJesu Kristu. Oh, lihlunge Nkosi ibandla lakho. Lihlunge Nkosi. Sihlale ngomnandi. Sihlale Nkosi discipline. Sikhutshwa, sikhuliswa. Oh, Father, may we stay rooted. Singangazizwa Nkosi. Stay namsebenzi in the bigger scheme of things. In the mighty name of Jesus. We bless you, Lord. We bless you. We love you. This is not an easy teaching, Lord. It's not easy, but we thank you, Father. In the mighty name of Jesus Christ. We love you, Lord. We bless you. Because the season after our Holy Spirit, yes, Lord, we are not perfect. Because the season, you keep us second peace. Because it's a love, because it's Holy Ghost, help us to be merciful. Fill us with your mercy. See the ghost, see the sound, the snake. Don't time to cause him, don't time to call a man to battle. Help us, my Father, since the school and it's never old. Perfect us, God, where we are lacking. Deal with us, mighty Father. Give us grace. Give us grace to lead your people in the direction causing of the place of us here, God. Because we need you, Holy Spirit. We cannot do this without you. See, I think about it, but help us, help us. Help us. This is a kind of home. This is a kind of brother we come against because we care about partiality, favoritism, gossip. We pray for the deal with us, brother. That's happening at the corner. Scopise, Saudi, the boy, since I bought them in a stay in Nancy, and I mainly get to Christmas, I'm in a stay in Nancy. She says, I'm saying, we need you, Jesus. We need you, Lord. We need you in this thing done. Because we're standing, because I'm for them, I know, I'm for them. I'm for them because it comes from above. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord, to the season. The season, Lord, to do justice, to do justice, to be faithful till the very last day. In the mighty name of Jesus. See this temple of Sebe. See this temple because no matter who comes, no matter who goes, see the God is coming. This is a long Australia with the square down. In the mighty name of Jesus Christ. We love you, Lord. We bless you. Jesus Christ's mighty name. Thank you. We bless you, Lord. We thank you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Thixo wami, Thixo wami, cela usize impilo yami. Thixo wami, Thixo wami, Thixo wami, Thixo
Thixo wami, Thixo wami, Thixo wami, Thixo wami, Thixo elusize, elusize impilo yami. Thixo wami, Thixo wami, elusize, ithuli kanjalo zokuthixo. Thixo wami ushelani. Eloi, Eloi. Ithuli leyo. Shintsha amagama nje. Ingoba ileyo. Thixo wami, Thixo wami, Thixo wami, I'm approachable. Amen. Gas makshobela ngishimela. Gas makshobela ikhona into. But basiphuma la, ungafika uzokhuluma nami. I'm approachable. Sakhuluma unenkinga. Uvumelekile ukuthi ungifonele anytime sele appointments bona angena umfundisi ongakwazi ukufinyelela kuye. Angena umfundisi obona ngemali. No. Uma unenkinga udinga ukuboniswa, udinga ukwelulekwa, awazi ukuthi njani. We are available. Mfamadoda available bamfundisi available for abantu besimame bakhona noma abadala labadle ungakhuluma nabo. Amen. Abantu besimame mina bezi kimdirect nabanenkinga. Qala kuphi? Mama ke bakakusiza njani uzokuza kuphi? Bese mina ngicela kuphi? Nishinkinga. Amen. Unombuso. Amen. Usi available. Hayi asinasikhathi nje into ethu ukuthi so nishumayeza lana stati niqola imali sihambe. No, we don't do that. We are available. Lana uNkulunkulu usivusele nina. We are here for you. Amen. Sisebenziseni. Amen. Asikaba befundisi nje ngokutintela ukuthi amfundisi. Kodwa ke umsebenzi wokufundisa this is 10%. Lokusenzela 10%. 90% kula ngaphandle. This is 10%. Yes, right? So that is 7 is for faith. You've got questions, unezinto ongayiqondi
khona yabona ubonisa kuko awusesimela wazi wenze njani siyazi ngiyakhuleka but ukuthi ukwelulekwa sikhona we are available khona umncwabe u-available nomncwabe mamuntu esimame mamfundisi yonke inkinga evela umuntu esimame iqala kuphi please ngisize lapho mfundisi inkinga yebele kubuhlungu la qala kuphi yeah khotshiwe naye kuleka khotshiwe amen right ngikelweni menzaba ka paradise the extra time siyabonga kakhulu siqedile siqalile sayiqeda kamnandi amen next week siqhubeka nokunye haleluya all right semnike bazalwane ukhulekile ujabulile njengalokhu unqumile uzonikela kanjani amen ngicela noma umnikelo khona nawe bento umuntu usebenze khona ngithe vele konke benisini azonike la ubuye lapha amen asinikeleni sisaphulisa